lezi zinto ezikhulekelayo ngabe izinto ezidingayo noma izinto ofuna abantu bakubone unazo. Lokho kulangazelela ukuba nakho ingabe ukudinga ngempela noma ukufuniswa ukubona abanye benakho. Lempilo eyifunayo impilo eyibona izokulethela ukuthula emoyeni wakho noma eyokubukisa kubantu ngezinga lakho. Uthixo esimkhonzayo ke akaphuza ukuphendula imikhuleko yami neyakho. Ikhona nje ukuthi uyabona iyanihlula lembuzo ukuyiphendula. Ukuthi lezi zinto ezikhulekelayo ingabe izinto ezidinga ngempela noma izinto ofuna abantu bakubone unazo. Njengoba uthi uhluphekile ingabe uhlupheke ngempela noma uhlusha ungakwazi ukubonga lokho okuncane ezintweni onazo. Njengoba uzibona uphansi ngokwempilo akekho wena ungakuthokozela ukuba sezingeni lakho. Awukusifundisa ukubonga nokwaneliswa yilokho umdala akubusisa ngakho. Akuvumi ngithula.